Siyabonga kakhulu emithweni mashaya. Siyabonga kakhulu mashaya. Othi nakhanyana sakhula kakhulu mashaya. Esikhale phansi kakhulu mashaya. Uzani bangumnyamo. Umsebenzi uqhuba kahle. Kuthiwa nguyiseweni. Bese ufundisa nina. Uthi nani nikhulu. Bese nifana naye. Bese nilandela umthetho. Lo mthetho wafunda obaba benu. Nabo bafunda kimi. Nami ngafunda phambili. Nina nifundisana abantwana enibakhulisayo. Abazukulu babo. Ngoba nina ngabo baba babo.